Umbukelo lapho ngasekhaya ngikubingelele ubingelelo sithethele intokazi yaKaNdlovu phansi uMolmoti esigodini sendaba zegudu. Namhlanje ngihamba nomkhaya wami sihleli la sizothi kini isezithebeni podcast ukuthi mayisuka isezithebeni kusuka kwenzakaleni ke okwakuzokuzwa ngomfowethu ngoba uzozethula ngemnikeza ithuba ayichaza ukuthi ungubani ungokwabani bese kuchazela ukuthi masisuke sithi isezithebeni yini lesisuke siyiphethe bafa. Suka ngihamba ngizozaseMelmoti uMafendane ayifini ngesabathi sabizolo mntwana Jesu mkhulu ngocozela abafana namantombazana afuna ngikuza usashila manje ngisimo seyimvula size nendaba enkulu mase iseyithebeni sohlahlela indaba sokuyibeke ebandla nobani suke enezo ngakhuluma ngayo ngaleso sikhathi ngalo daba sesikhuluma ngalo. Okay, njengoba namhlanje sinodaba oluthile siza ngalo nje esizothi nanto sizolendaba ezithebeni bese siyakwazi ukukhuluma ngalo. Yebo kunjalo. Okay, namhlanje ke sinomuntu osibhalelile othe nje cha sithetele ngicela ukuba anonymous ke ngithathe nami olwami udaba ngithi angilubeke ezithebeni bese nilidingida okwakho ukuthi uze ukuthi luthini udaba luka anonymous wethu yini lena afuna ukuthi simlekelele ngayo ngizoyifunda njengoba eyibhalileke ukuze ngizohamba nawe noma uzohamba nami ukusuka ekuqaleni size siyibambe ekugcineni ungibambeke mfowethu. Uthi u-anonymous wethu sanibonani kwisitetelegu media isezithebeni no-anonymous. Ngingowesifazane oneminyaka ewu-34 ubudala, anginayo umntwana, ngiphila nesifo se-HIV, sengineminyaka ngiphila naso. Ngibe sebudlelwaneni nobhuti oneminyaka elako-40 ofike wayishintsha impilo yami emva kokuba ngikade ngizama ukubambisana nabantu kepha ubudlelwane bungayindawo. Ungithandile ke bakithi umntwana abantu nami ngokunjalo inhliziyo yami yakhela uthando lwakhe lwaze lwajula. Kuningi angilekelele ngakho empilweni ungifundisile since ngiwumuntu onganabo abazali namhlanje ngiyasebenza ngenxa yakhe. Nansi ke inkinga lokhu saqala ukuthandana akaze ngimtshele ngesifo engiphila naso kanti futhi akaze angibambe noma asole okuthile ngaso. Vela sihlale ndawonye isikhathi esiningi siyabonana nje ngaleso sikhathi. Uma eqhubeka uthi inkinga iqala lana ke ubhuti usefuna ukovela ekhaya ngikhuluma nje nawe ufuna ukuthumela omalume bakhe ukuthi bahambise incwadi kubantu abadala engisele ngaphansi kwabo ekhaya. Manje angazi noma ngimtshele manje ukuthi ngiphila nalesifo noma ngimtshele sengilobolile. Ifiye yami ukuthi ngizothi ngiyamtshela avele angishiye kanti ngiyamthanda futhi angifisi ukulahlekelwa nguye. Ngicela ningicebise wenze njani uma sekunje. Balaleli ngoba senizwile indaba kahle kuthina ayithinta thina kuphela sithinta sonke esingumphakathi. Indaba mayikanje ngoba sisechazile ukuthi uphila nesifo sikanje and kungenzeka ukuthi kunabanye sokwathandana nabo before mhlawumbe abatshela ukuthi nesifo sikanje kule gcineni base bemshiya ngokusemsothi uphila nesifo sikanje kodwa ke othandweni kuyefuneka iqiniso ngoba manga abalakho uthando. So ngokwami mina nangokubuka kwami usesimele emtshela ngoba lo bhuti ekhombisa umezela zonke izinto ezinhle and futhi uze ngesihle kuye kuyaphoqa ukuthi egcine emtshela ngoba ubhuti megcine leyitholela sebeganene ngeke bephinde bethembane. Okay, inkinga ke ila uthi ngiyasaba ukumtshela ngesimo sokuthi angazi noma uzoqhubeka yini nalezi ifiso kanti nami sengiyamthanda. Sithini ke kulolo daba? Lapho kusekwenzeka ukuthi usisi yena bephishina kanjani nobhuti ngoba ubhuti emenzela zonke izinto kanje shushi ngoba ubona uthando nanendlela amphethe ngayo yilona uzokwenza ukuthi ubhuti edinwe noma ube phansi kodwa ke angiboni ukuthi ngadala ukuthi sengamdinisa ukuthi umuntu wakhe unalesifo. Okay, inkinga yami la ngishaya khona mina mfowethu ile yokuthi esikhathini samanje siyangena obudlelwaneni uma ungena usuke ungayazi inhloso yomuntu wesilisa ngithi ungazi ukuthi uze ngaziphi inhloso kusasa kuzokwenzakalani because nonke niza ngezwe elifanayo ngani. So ngizothandana nawe namhlanje kube uyinyanga ezimbili sithandana ngikutshela ukuthi ngina lenkinga engiphila nayo ungishiye mhlambe ngiphinde ngithandane nomunye futhi naye futhi ngokunjalo aphinda ngishiye. Niyoba bangaki kahle lokhu nginitshela ngalenkinga yami nihambe ngoba phela anifani ningabantu mhlawumbe wena uzosizakala ngayo
omunye akwazi ukuyigcinela kuyena, omunye ayidlulisele komunye umuntu. Ngiphile kanjani-ke naleyo nkinga? Lolu daba lunzima kakhulu sisi. Lunzima. Nanombono wami mhlambe mangasebenza iplan beye umtholampilo ngisho kanjalo. Okay. Check amagazi. Usisi enze ngathi akazi lutho kanti uyazi. Kube yona ndlela mhlawumbe ubhuti azokwazi ngathi uthanda lesifo. Kodwa okunye kuyenzeka ukuthi uthanda nomuntu nalesifo kanti wena awunaso owasikakaveli. Okay. Imaki sibuyele kule. Senginezinto dadewethu engizenzelwe uye lo bhuti. Ngisebenza nje namhlanje ngenxa yakhe. Kungeke yini sikubuke ngalendlela yokuthi okungenzeka lezi zinto noma ukuthula kwakhe sonke lesi sikhathi usisi yingoba wayefuna ukuhlomula lezi zinto wayengakwazi ukusenzela zona yena eyedwa. Noma usisethula ngenzeka ukuthi ugwema lendukeka yamshaya phambilini ukuthi ngenzeka mhlawumbe kunabantu sokwathana nabo. Batshela ngalesifo mase beyamshiya. So uvula bothi mhlawumbe egcineni bezophinda emtshela ubhuti uzophinda emshiya. Kodwa ke ngoba manje ubhuti sekhombisa efegcineni ngokwempilo usefuna ukumqoqa. Sekuyisona isikhathi cha ubhuti bengifisa ukukutshela kodwa manje ngisaba ngisimo sokuthi ebudlelwaneni ngingabana nabo phambilini. Bengithi umuntu ngemchaza ngempilo yami mase yangishiya. Nawe bengazi bengithi mhlawumbe nawe uzongishiya. Kodwa manje ngiyabona ngokwempilo yaqhubeka nami. Yikho ukuthi no anguhlambulukele before uthathe izinqumo ngami uwazi umuntu ophila nalesifo. Kodwa angithi kukabili asazi ukuthi umphumela uzothini. Okungenzeka omunye uma semtshelile uzothi wawuthule ngamabomu wawungafuni ukuthi ngazi ngoba wawufuna ukungisulela. You understand? One nakuya kukho mnandi njengamanje ukuthi ukwazile ukuthi amfihlele sonke lesi sikhathi bethandana. Kodwa manje ingenxa yale yanduku othola ukuthi yamshaya kaningi ekuqaleni. Uma ke sekwenzeka kube ukuthi sekwenzeka lento yokuthi uyalahlekelwa uyena lokho athi uyakusaba ukuthi vele naye uzongilahlekela two angazi ukuthi usezocabanga kanjani noma isiphi isinquma ngasithatha njengamanje uma engathola ukuthi mina ngiphila nalento futhi mhlawumbe usesulelekile ngenxa yami. You understand? Yes. So idinga ukuthi lento siyibuke ngeinhlangothi zonke ukuthi yebo khona ukumtshela kuyiyona ndlela yokuthi kumkhulule because uthando olukhandeka phezulu kwamabibi noma phezulu kwezimfihlo alubuyiseli. Yes. Kodwa luhamba lube nenkinga futhi iqiniso lenendlela yokuyikhipha. Angithi. Kodwa ke manje simenza kanjani aphume kulesi simo asekusona so that isiphi isikhathi esiright sokusho kumuntu uma ubambisene naye ukuthi siyaqhubeka manje noma nakho la sesikhona nansi inkinga yami nginayo ngiphila nalesi sifo senze njani ukuqhubekela phambili. Kodwa ngowami umbono bengisho usisa kamtshela ubhuti. Okay. Ngoba egcineni uzothi mesemtshelile lokhuzane sebeshadile ngeke bephinde bethembane. Ubhuti ngeke ephinde amthembe usisi ngoba uzogcina utho kunezimfihlo ezingalo ongafuna ukutshela zona yabo. Kanti hayi ngoba usenezimfihlo ingoba kunenduku siphinde yake yamshaya before manje useke sabela impilo yakhe ngoba naye ubhuti makuthiwa okay ke useyawedraw ukuthi hayi angisaqhubeka into engizenza nasempilo ngasizingeke kuphinde kube right uzocabanga ukuthi angivele ngiyibulala ngoba kahle angisizola lutho mina emhlabeni ngenxa yalesifo engivula naso. Okay. Imaki uma emtshela manje athi ubhuti angisaqhubeki nawe usuzozibona ukuthi uqhubeka kanjani ngithi uyabona ukuthi nakhona ngaba nomthelelo ongemuhle kusisi. Kwesinye isikhathi futhi aphinde futhi angamtsheli manje benze yonke into abafuna ukuyenza iphume libhubuka ithumba phambili sebeyaqala futhi bangene kwezinye inkinga. Ikabili ke lento ukusho ukuthi ukusho nokungasho kunemphumela yakhona engeke futhi engeke size sithi izoba benefitisa bobabili. Two, khumbula ukuthi le ndaba isensitive kangakanani ingokuthembana. One, othandweni akunikwazi ukuthi ningathandana nibe ninezinto enifihlelene zona. Okwesibili ingokuthi ungifisela kangakanani mina noma ungivikela kangakanani mina because asazi ukuthi emva kokuba usisi azi ukuthi usebudlelwaneni naye ubhuti iziphi izinto abezenza to protect ubhuti ekuthenini akangagcina esuleleka ngoba manje mina ngakamtsheli because ubhuti njengoba engekho aware okusho ukuthi vele azikho izimo azenzayo ezokuthiba noma ezokuvimba ukuthi egcine engasuleleki. Nanokuthi umlaleli lapha ekhaya ngiqale la into kumele beyazi abantu
uthando lomnene. Okay. Uthando alusikhukhumezi. Uthando alungene ezifweni. Izifo soseqhamuka nje. Kodwa into esesikhathalela kakhulu ukuthi umuntu uyangithandana. Ukuthi umuntu ngiphila nasiphi isifo akusho ukuthi kumele ungishiye, yabo. Okay. Ngoba nami ngiyadinga uthando ngomuntu wesifazane noma ngomuntu wesilisa. So ubhuti ukwenza kwakhe ukuphoxa noma ukuqhubeka kulele kuyena ngoba labantu bayadingana. Ngoba usise sebethandana isikhathi. Obviously ubhuti ngeze usenaso lesifo lesi. Manje mhlawumbe uyamshiya ubhuti uyamshiya usisi. Usefuna omunye. Akusasizi lo ngoba vele usenazo isifo. Yena ubhuti ukuthi kumele accept no sizokwazi ukuphila nalomuntu lo mhlawumbe ngokwemshanguza siyazi no senza kanjani siqhubeke nempilo. Okay, kwenzeke futhi kuba ukuthi akasuleleki. Angithi kuthiwa kunale period of time la khona uthola ukuthi uma uyidla kahle treatment yakho uyilandelela kahle ngokomthetho wodokotela noma ngokwendlela okumele ulandelele ngayo thiwa ihamba ibe sesimeni noma ithibeke ezingeni noma esigabeni sokuthi singakwazi ukuthelela omunye umuntu. Okungenzeka ukuba mhlambe uzothi uyotest ubhuti abuye athi ama results negative, you understand, ngesimo sokuthi usisubedla kahle. Kwenzeka kwesinye isikhathi kuba ukuthi abuya nje athi negative yingoba alikakaveli emzimbeni wakho, you understand. Angeke yini lokho kumenza ukuthi uma seyithola esesebudlelwaneni noma seyithola esengasenayo lento sebuye sithi negative awakha ama results bese kuba yiyona ndlela yokumbalekela usisi. Ake sithi ke mhlawumbe nobhuti nawe unale mfihlo ukuthi naye uyanqena ukumtshela usisi mhlawumbe nawe nalesifo. Mhlawumbe akwesibo babili banaso lesifo lesi. Nobhuti nawe unalo ukuthi yazi ngomtshelo uzobaleka usisi. Makuthiwa kuyenzeka ukuthi bobabili vele into abanayo le kwenzeka kanjani lapho? Ubani uzophumela ubala uzophumela kuqala ubala? Ngoba phela kusengenzeka ukuthi usisi ethi yamtshela ubhuti ukuthi yazi ngiphila nalesifo. Ethi ubhuti yazi nobhuti nayo ufihlile. Ukuthi yabo bengisaba ukutshela nami ngiphila nalesifo. Ngicela simise kanjani lapho? Engicabanga ukuthi benga-understandana kangcono uma kukuthi bakwi page elilodwa, because angithi whenever you test for HIV uyithola ukuthi you are positive, kune counseling oyithola ezibhedlela noma oyithola kodokotela ukukwenza ukuthi yamukele isimo sinjengoba sinjalo nalesifo phila naso. 2, musukuzizwe ngathi awusafanelekile ukube ngabe uyaphila, you understand. So lawo ma counseling wona abagqugquzela abantu to accept noma ukuze bekwazi ukwamukela ukuthi okay sengikulesi simo ngenze njani ukuze ngiqhubekele phambili and ngenze njani to protect abantu engiphila nabo, to protect upartner wami, you understand. Engicabanga ukuthi kukodwa lokho kwe counseling unobhuti ngabe ukutholile uma kuukuthi nayo kuleso simo, you understand. Naye ngabe uyitholile leyo counseling nosisi uyitholile, vele bobabili bana mindset efanayo njengamanje, you understand. So ngoba sebene mindset efanayo isiyakwazi ukuthi ibe lula ukuthi adapteke kubona bobabili, because le journey bakuyona bobabili bayayazi ukuthi ihamba kanjani, you understand. Unlike leyo ukuthi omunye ukuyo omunye akuyo. 2, singakubalekela ukuthi amadoda ayabalekelana nomtholampilo. Isikhathi esiningi nje abantu besilisa bayabalekelana nomtholampilo. So uma ukhuluma ngalento yokuthi umuntu wesilisa kahambe uyofuna usizo emakliniki baye bebone ngathi yento yazi umuntu wesilisa ngento yazi megula kumele echatha, yabona kanti no lesifo simphila sadinga uchatha sidinga udokotela. Yikho ukuthi ngenze ukuthi nawe ubhuti lo ngenze ukuthi unaso lesifo but uyasaba ukumtshela wayena akaze check kodwa unaso. Okay, ukuthiwa ke wena ukulesi simo sokuthi nguwena umuntu onaso njengamanje kumele utshele upartner wakho noma yiziphi indlela ongayisebenzisa ukuze ukwazi ukumvezela noma yena akasazi status sakhe siyibeke kanjalo, yiziphi indlela wena usungayisebenzisa ekuthenini ayilekelele upartner wakho ukuze azi ukuthi uphila kanjani noma agcine sazi status sakhe? Engingakusho mina ngiqale la usisi hayi ngoba neyimfihlo akanazo imfihlo othandweni, kodwa ngesimo emangibuka mina ngihamba sokwashaya ngaso phambilini isona sidatha egcine ezebe neyimfihlo. Okay, ngiphinde ngenze la awukho umgqomo ukulahla umuntu.
Okay. Umuntu akalazi noma ngenza kanjani. Ngobona even ngishiya iphara ngishawa umphakathi uyazwela umuntu wakubo. So mina engakusho ubhuti noma mina ngubhuti ngazama ukuthi ngibekezele. If mawuthi sebengithanda ngoba la into ehlanganisile uthanda hlanganiswanga ukuthi omunye unani. Lokho ngikwenzela usisi ngikwenze ngothando lwami. So akukho ukuthi mase ngithola usisi ukuthi unalesifo lesi bese ngithi ngiyabaleka. Kumele ngicabange izinto usisi esengimazele zona or into yena esengenzele zona ukuthi sezingikhoste kangakanani yabo. Yeah. Nanokuthi iziphi izinto ezenza ukuthi uzenze. Ngithi yabo. Okay. Because ngoba ngimenzela izinto nje khona into ebengiyibona kuye. Okay. Sithini-ke kubantu besilisa abangasazi status sabo njengamanje kumuntu nje ongazi ukuthi ngi-HIV negative or ngi-positive, wena njengomuntu wesilisa yini ongayisho kuyena ongasondela nje neklinikhi? Engakusho mina abantu besilisa abasondelana namaklinikhi ngoba kuyenzeka uthanda nomuntu wesifazane ehambe ucheck ukuthi sinegciwane. Ngithethe yazi nginegciwane kanje nje uthi bese uthi wena hawu usungandela ukufa kanti ukufa uthathe kuwena esemsongo ukuthi wena awuzwani ukucheck. Ngoba abantu besilisa bazwana nokubenenkinga, ukuqhuma, ukuphalaza, ukuchatha kanti umuntu uyahamba emhlabeni. So engakusho mina abantu abazamisana nodokotela. Okay. Ucheck mahala yonke into amaklinikhi ama-mobile clinic akhona umuntu azazi istatus sakho ukuthi unjani. Okay. Nanokuthi futhi enye into esisuke siyibuka ile yokuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi kube ukuthi ngifisa ukuthi nje si understand i-HIV ayitholakali ngendlela eyodwa, ineyindlela eziningi zokutholakala. So thina inkinga yabantu manje esikhathini samanje into edala ukuthi bebe ngathi babukeleka ngenye indlela abantu abaphila nayo ngoba sesaba nale mentality yokuthi HIV ithola ngokuthi ulale kuphela umuntu. Kanti yenzeka i-accident yabo ubuhle ngomuntu olimele kanzima. Yeah. Umuntu ngeke umiyekeke umbone elimele kanzima. Indaba ukuthi ama-clubs wathola nini because nawe usuhle ngumuntu. Nanokuthi abantu kumele beyazi umuntu uma enengculaza akusho akusele umuntu loyo, akusele umuntu okuthanda loyo. Nawe usewumuntu and futhi kumele bezazi bangabantu ngoba nami ngisengaphuma la ngithi thothi ngalesifo lesi. Kumele ngenze njani? Because kumele ngazi kuyaphileka naso. Kamnandi futhi. Singayenza kanjani-ke lento yokuthi nakho-ke sewuyazi i-status sakho ukuthi okay mina ngiphila nalesi sifo. Sisifihla kanjani from abanye abantu noma ekutsheleni abanye abantu yabo, because akusiwuye yedwa upartner wakho ongase kuthiwa usungasuthi uyamfihlela ngenxa izimo ezithileke. Ungayifihla kanjani uyigcine kwisekeli yakho ukuze kusasa ingagcini isetshenziswa ukukulimaza? Kuyafana. Ngazama ukuyi-protect ukuthi bengayazi. But at the end of the day ekliniki uyocollect medicine yakho kuyashiwo ukuthi abalanda amaphilisi ukuthi abeze ngani. So it's not easy ukuthi uvele ugcine ukuthi ngiyayifihla ukuthi ungazi ukuthi ngiyalena. Yes, because abafana abanye uyayuzwa kuthiwa abane-chronic at least lokho kuyazama ukufihla because kuqoqa wonke umuntu. You understand? Uma sebekusuke sebekugagula kwezinye izindawo kusuke sekuyinkinga ngoba isuke sikubeka phela ebalazweni manje kuwo wonke umuntu. Nanokuthi kumele siyibheke lento yey'nkolelozo or yey'nkolo. Okay. Iyalimaza ngoba kunenkolo ethi mina ngisebenzisa iphilisi. Yeah. Ngaze ngithi mangithola ikhanda ngihlisa ngiphuza amanzi ngize ngibe right. So le nto le yiyo isispreader isifo emzimbeni nomuntu egcine ezeshona ngesemsongo ukuthi inkolo yakhe ayimvumeli. Yizo zonke into kumele siyibheke lezo. Yabo. Yeah, uqinisile because abanye abantu bayaphila naleyo. Kanti futhi-ke okunye kumele sikubheke lokho kokuthi kungenzeka ubhuti abe nayo kuba ukuthi uyahamba uyotesta nosisi, usisi afika test vele uzoba positive, atest ubhuti kanti unegative. Mase ehamba ubhuti ahlukane nosisi one, ahamba ubhuti maybe for 3 months, after 3 months aphinde abuyela ayotesta. Usenomunye umuntu lapho. Mayisethi uyotesta after 3 months la isethola khona ukuthi nawe usenjani use-positive. One, uselahlekelwe usisi okokuqala. Okwesibili usezosola lo partner wakho omusha ukuthi nguyena umuntu omsulelile kanti iyahlala lento kwesinye isikhathi emzimbeni ingakaveli. Okwesithathu angithi isifo usithole kusisi lo umshiyi. Yes. Wathola omunye. Ubhuti uyabona ukuthi manje sekuyena osisprende igciwane. Oh yes. Kanti ube bahlalile bona babo-2 bezokhavela lento yabo. But manje ngoba nalo uzomshiya uzogcina enza yonke into le
igcine igcwele umhlaba wonke igcwala ngesimo sokuthi uhlule ukubamba inhliziyo yakho ukuthi no noma ngizakalani umfundisi uthi menishadisa ethi sobezelana ebuhleni nasebubini umshado uqala nisathandana lento ekuthiwa yini umjolo njengamanje umshado ubuka lapho ukuthi kuzoba umshado lo ngoba phela kwathiwa qala inkomo ziyantshontsha wenza noma yini mafuna ukogana so kumele wenze sure ukuthi noma kuthiwa kwenzakalani kumele ukubekezele lo simo lesi. Okay. 2 siphinde sishayele udadewethu izandla ngoba umuntu okhombisayo ukuthi usaqhubeka ngokuyigcina noma ngokuqhubeka ngokudla treatment yakhe ngendlela eright because uthi sengineminyaka ngiphila nalento you understand so njengoba sengineminyaka ngiphila nayo ukuthi uqhubeka ukwenza kahle ngokwendlela yakhe because umbonile usesimene right healthy futhi uyambona ngeke usho you understand so kusho ukuthi amaphilisi wakho wadla ngendlela noma ngemiyalelo yodokotela ukuthi idla kanje udle kanje lento ke okumele iyaziwe wonke umuntu noma siyiqhuquzele ebantwini ukuthi mawusutholile phela idla ngendlela ukuze uzokwazi ukuqhubeka ukwazi ukuphila nalo you understand yes no dokotela mabethethe ephuzweni ehlisa kanje liyasiza kuze izodleka kahle medication because awukwazi ukumixa uzotshwala ngayiyona angeke ngokugceka utshwala but sikhanda umuntu ethephile la sila impilo yomuntu kahle kahle singathi singodokotela besikhashana dokotela ngeke ngoba sizama ukuthi umuntu kahle ephile awukwazi ngathi uphuza amaphilisi utshwala and isikhathi futhi umenze short isikhathi obekele sona esigcina 2 futhi into engiyithanda ngalo ileyo ukuthi even ngathi uba pregnant njengomuntu wesifazane zikhona indlela zokuvikela ingane you understand ekuthenini ingasuleleki ngoba wena unalo you understand so ezinye zeyindlela kumele sizikhuthalele masingoma bengane one kusheshe uqala iclinic nje ngoba vele iclinic usuku uyihamba njengomuntu olanda treatment yakhe so kusheshe ukuthi uqala iclinic usuthola ukuthi upregnant so that uzokwazi ukudla amaphilisi noma izinto ezizovikela ukuthi ingane igcine ingatheleleki lokho nje kukodwa kuhle into kumele ukuthi uma usutholile ukuthi unalo ukwazi ukuyikhuthalela okunye futhi engifisa sibuyele kukhona leyo ukuthi wena uzimotivate kanjani umuntu ophila nalo ukuthi nanoma ngathi wakukhulunywa ngalo kwi-surrounding yakho awuzizwe umuntu ochaphazelekayo noma uzwe ngathi inkulumo igudle ngakwena because into iqala ngawe you understand if wena ungakwazi ukuzimotivate ungenazi izinto ezikuboostayo ekuphileni kwakho vele uzohamba ube nenkinga kodwa mawunezinto ezikuvuselelayo ezikwenza ukuthi ukwazi ukwamukela isimo noma ngathiwa yini eshiwe eceleni eshiwe kuwena kodwa ekhulunywe emasayidini angeke iziku-affect as long as nje ingekho negama lakho futhi ingaqondile kuwena ayiku-affect yikho kuze kuthiwa before uthanda abanye abantu ithande wena because uma uyithanda wena ngayo yonke into ewehlelayo uzokwazi ukuyasept ukuthi no lento ebhekene nami angilwele kanje ngoba uma ungafuni ukuyimela wena uzogcina uthi no angiyibulali lokho ngekho right so emntwini onalesifo kumele yiqhenye ukuthi hayi ngaba liqhawe ukuthi abantu abaningi bebeyibulala ngalesifo ngaba liqhawe ukuthi accept senginalesifo ngadla imishanguzo ngendlela right niyaphila njengawonke umuntu njengoba usisi nje ekenzeka into engayisho mina ubhoti kumele bekezele aqali ngayo kuba nanenkinga nje baningi ukuthi ngoba abashi yazi kwenze 1 no 2 abaphumeli imishado emile ngalento le kunomuntu othi ngene emshadweni ngisi right kodwa umakoti wami uhamba ukwenza ukuthi noma babasibani uhamba ukwenza ukuthi ngilandelisile kodwa namanje umshado usamile ngalokho so ubhoti nosisi kumele beza usisi kumele emtshela usisi ukuthi mina lento le sekuyoba wena ukuthi ubhoti wenza njani kodwa ngokwami ubhoti kumele bekezele ngoba vele mathu uyochecka kavele kodwa ekuhambeni kwesikhathi kuzogcina vele ukuthi usenaso lesifo nansi into ngoba nalento iyenzeka futhi nasemndenini yebo siyavuma udadewethu ukhulume ngokwasebudlelwaneni kuphela but ngicabanga nokuthi iyaba affecta nasemndenini because imindeni eminingi ayizwani yabo noma iyaba khona ungezwani emndenini lokho kuyimpilo esiphila nayo you understand nanokuthi ke wena kwi-territory yakho musa phela ukuhamba ukhuluma yabo cinga noma bhekisisa ukuthi ukhuluma nobani ngestatus sakho 2 nawe ke sewuyasazi status sami asingabi phela yithambo lokugiya lakho ukuthi wena manje
ukubhebheza nje sekuzoba into yakho nje ozohlezi ugiya ngayo, uya understand, because kulicala ukukhuluma ngestatus somuntu. Yona umuntu edala ukuthi ugcine usayithatha impilo yakhe ngesimo sakho wena uhamba uchela ukuthi hayi unimbono nje igcinize imlimaze emoyeni ngathi umuntu ebeyidla kahle mshanga kodwa manje igcinize imlimaze emoyeni thawo uhambe ngikhuluma nje sengalonaka lodwa igciwane ziningi izifo emhlabeni einzima ukuthi umuntu ngihamba ukhuluma ukuthi unasiphi isikanje nje lento igcinize imlimaze. Yeah, ngoba uyakhumbula sikhuluma naye udadewethu uthena uke wathandana nomuntu wathi mesemvulekele ngesifuba noma semtshelile ukuthi ngiphila nalento wayesiyahlukana naye, nakho ke iphutha selelikhulu selenza ubhuti usebikela intombi yakhe ngokuthi lo waya unokuthi intombi sesithola simthuka ngayo sisi, you understand. Lokho kube izona imbangela noma izona zizathu ezenza ukuthi kwayena usisi angasakwazi ukuvuleleka even kumuntu wakhe. Igcina seba nemfihlo. Yabona ke Ngoba ngisho seqala usisi hayi ngoba enemfihlo but induku esemshayile egcina seba nemfihlo manje siyabona umuntu semtholile amtholile ufuna ukwenza ngeqiniso kuwe yikho sizama ukuthi ufuna ukugonyuluka ukuthi angikhuluma ukuthi kahle mina ngalesifo. Okay, ngamanye amazwi sithi ayikho into ekuthiwa iyona timing right for ukuthi ungakwazi ukukhuluma ngalento ngaphandle kokuthi buka ubudlelwano kubo ukuthi bunjani, buka ukuthi umuntu obambisene naye kanjani, because angeke zingabi bikho insolo noma ngabe bikho ama red flags mawusothandweni uyayibona ukuthi lenqola ayihambi. Kodwa futhi uma kuukuthi uyayibona ukuthi iyahamba uyayibona nawe ukuthi la khona la esiya khona, you understand. So ngamanye amazwi ithi landela unembeza wakho bese uhlolisisa noma ube nehlelo banzi lokubuka ubudlelwano lokubona ngaphambi kokuba ushare isimo obhekene naso. Yes, ngicabanga nawe usisi umuntu wakhe yamazi ngoba sengesikhathi halele naye ngoba phela ngeke umuntu ufuna ukulobola athi nazana nje isikhathi esincane. Yeah, so usiyamazi ubaba senibheva kanjani mecasula ukuba njani masikhuluma izinto eziserious sizosikhuluma nini. Sikhuluma nini so usisi iqingisibindi abheka itiming yakhe engabheki ukuthi kuzokwenzakalani but egcineni mezovela ngathi izomlimaza kumele azi ubhuti lo ngoba efuna ukuzolobola ulobola ngaphezu kwento kanjani yabo ungabe ngathi manje sebanje inkunzi ngoba phela kugcina thawu sibe ngibambe inkunzi sonke isikhathi lesi usisemele zami ukuthi bhuti nje vele uzoba nombuzo ubhuti akade uthulele sonke isikhathi mase kuyima imchazo ukuthi ngeke ngadibanezeme kanje ngazi ngathi decide ukuthi kusho ngivele ngasho ngiphila nesifo. Okay, ayikuzakala mina nje elami lilonke lithi lento iya ngawe iya kuwe wena muntu ukuthi uzithande kuqala, ufunde ukuzamukela nesimo obhekene naso. 2 bese uhlolisisa uhlobo lomuntu ozokwakha naye, ozokwazi futhi ukuthi uvuleleke kuyena, because awukwazi phela ukuvuleleka kumuntu ongamethembi noma ongenaso isiqiniseko sokuthi kuzokwenzakalani. 3 sebenzisa lento yokuthi uthando lulodwa lungumanqoba. Into yokuqala eyenza ukuthi nibumbane kwaba uthando. So yini esingenza ukuthi manje kushintshe izimo enihlangabezana nazo ezenza ukuthi kushintshe indlela owuzizwa ngayo uma kuukuthi inkinga yakho iyoba ngeyakho nanoma ngathiwa kulumela kangakanani. Yes. Baphawulile ke abalalela emakhaya noma ababukeli bethu njengoba besipostile epagini lethu. Lapha epagini lethu ke sithola ukuthi khona umafamba Sibuyane ophawule kanje wathi kanti ke it's not a problem because kwesinye isikhathi uzothola ukuthi kwayena ubhuti positive. Uyakhumbula sithola umsiphula wezintanga Khumalo lapha achaza khona kanjena naye kuphawula kwakhe ukuthi lapha sekufanele usebenzise ubuchule bukanogwaja ukhalulu noma ungachazanga ukuthi seni naye yini umntwana kodwa mucela niyotesta naye noma kanjani imiphumela izobuya ithi positive kini nobabili lapho ke akekho uzosolo omunye. Athi uPhumzile Maseko kwasekuqaleni bowu-wrong bekufanele umniki ithuba lokuthi athathe isinqumo sokuqhubeka nawe noma ayeke. Ukuthembeka kuwena ukuthembeka kuwena akubanga khona, cabanga ukube nguyena okwenze kanjalo kodwa ke sekwenzakele. Bese sithola
uMandiyema laphayana naye uthi ngicele niye eklinikhi niyotesta kube ngathi nawe uyaqala ukuthola ngesimo sakho ukuze engabi nabo ubungozi. Okusho ukuthi-ke khona ukuphawula-ke kwabalandeli bethu abalapha epageni ku-Facebook kwi-Stetele Media lokhu okwenzekile njengoba kade siposte udaba likadadewethu nje. So bayakhuluma abalaleli basho imibono yabo. Elakho-ke lokugcina sesilivala nje ukuthi ungathini kubhuti njengomuntu osangaba nezindaba ezifana nalezi angayithola nje. Mina engakusho kubhuti akamukele kukho konke kusho usisi. Okay. Ngoba ukhombisa ngoba efuna ukumlobola uthola umuntu oyena ngqo la akamdingayo. Ukuthi sekukhona kunabantu la ngaphandle abanikwe ingane ngazona zabo. Kodwa akaze besithatha inyathelo mhlawumbe ngizombulala noma ngizomyeka. Uqhubekile waphila naye ngoba ebona impatho kaSisi. Akekho umuntu ongenayo amaphutha emhlabeni. Okay. Amaphutha into esiphila ngawo. So ubhuti akamukele eqhubeke ngalendlela yabefisa ukwenza ngayo yena. And ngoba isinqumo akosithatha yena akufanele athathe isinqumo esigcina azoyisola ngaso. Kumele athathe isinqumo esiqhubeke emenze ephile. Ngoba uma uzobheka ubhuti usisi wamphanga nje umsebenzi. So yonke into leyo uinvest kahle usenze invest kusisi. Lo nto lezo siza bayosayena ubhuti nezingane mhlawumbe bathola izingane. Engakusho nje ukuthi ubhuti akabekezele eqhubeke ephile engadlala abanye abantu bethi hayi wena yeka lo bulala lo akuyona solution leyo. Kuyaphileka nomuntu owenza iphutha nihlale phansi nilungise iphutha. Okay. Kuyezwakala. Elami lokugcina mina engingalisho kudadewethu ukuthi Anonymous kuyisibindi okokuqala ukuthi uphumele obala noma uyindlale uyibeke ezithebeni ukuthi idingidwe inkingo osukubhekene nayo. Lokho kukodwa kukhombisa ukuthi unesibindi. Ngoba baningi abantu abakwazi ukwenza kanjalo. Elami lithi ake ngibonge ngishayile ihlombe imbokodo ekwazile ukuthi ime Yesu sulenzile iphutha lokuthi ungene ebudlelwaneni nobhuti ungasamtshelanga iqiniso ngakho konke kodwa ke sonke sifunda ngamaphutha. 2 ububalekela induku ekushayile ekuqaleni ukuthi ayingabi saphinda ikushaye futhi kanti awazi ukuthi la usuhlabene nenhlanhla la ozokwazi khona ukuthola umendo. You understand? So uma kuukuthi ubhuti wayekuthande ngeqiniso ngane yakwethu usazoqhubeka kubekezelele akuthande nawo wonke amabibi onawo ngoba uma singena ebudlelwaneni asingenele ukuthi nginani noma ngiphetheni noma kwenzakalani empilweni kepha sisuke sibheke impokophelo ekuthenini uthande sinalo thina sobabili singelisebenzise yini ngelinye ilanga ukuze likwazi ukusebenzela. Okwesithathu uma kuukuthi seniyalahamba leli gcathu lokuthi ubhuti atheste naye akuthole nguwe dadewethu ozoba yiqhawe kulento kumfundiseni ukuthi kuhambeka kanjani kulendlela njengomuntu oseyihambile waze kwahamba isikhathi kwafika la. Umekuthanda ubhuti noma ngeke ngithi into makungeyakho iyoba khona empilweni yakho nanoma ngathiwa isimo sinjani noma ngathiwa kuntenga kanjani kodwa makudalelwe wena kuyoqhubeka kube ngokwakho okungadalelwanga wena futhi kuyodlula kodwa kuyisabelo sakho yokuthola awami wokugcina. Nawe mbukeli umlapho ngasekhaya unenkinga uyasibhalela uyasitshela uyasithumelela uthi nansi ayibe seyithebeni bese mina nomkhaya wami sisho njalo sithi sizoyidingida siyendlale sihlahlubule. Nawe futhi umbono wakho kuma comments siyawucela ukubakha sibaqoquzele beye phambili ukuze ukuthi kuthini okwakho ukuphawula umuzi ukuthi udadewethu ufisa ukwelulekeka enkingeni abhekene nayo. Siyacela ukuthi usithinte. Mina Sinakusho nje iseyithebeni asibonaneni ngokuzayo.